Inhlaka zamaphoyisa ngokwahlukana kwazo zingenele ihlathi nemoba zibheka ubufakazi ngezigameko zalapha eMthwalume. Ukutholakala kwezidumbu lapha kusha njengoba ngonyaka u2018 kwatholakala isikhathi bajabulile Duma. Ezakulonyaka ihlobo zakwaGumede uNosipho noAkhona uNeli Dube noZamachiliza okwakamuva otholwe ngolwesithathu ongakahlonzwa. Izidumbu zabo bezonakele ezinye zingenawo amanye amalungu omzimba. Inzima nto iyabuya nasebusuku ukuthiwa ungafiki ingane ibulawa ngesihluku esinjeni ukuthi ayoneni sayibulale ngesihluku esinjeni ingane ingazenzeli. Indlela engihlukumeze ngayo ngomntwana wami nokuzigemegeme ngisola amabhengu abangidizela noma ebhayi noma ngiyephi ngishiye le ndawo. Sizwe inhliziyo zethu zibuhlungu ngoba sikatholi namanje kusikwenzakalani ngayo sisi. Kuze kuzoshaya lesikhathi njengoba sekwenziwa kanje sebefaka kanjena abanye amantombazane kuyavuka nakuthina lento ukuthi kusho ukuthi kusaqhubeka abantu besifazane basaqhubeka basabulawa. Omunye wabagilwa kulezi zigameko zokubulawa kwabantu besifazane lapha eMthwalume wagcina ukubonakala ezothenga ukudla lapha ezitolo. Wayehamba nengane yakhe encane ekuyiyona eyagoduka yafike yabatshela ekhaya. UMthwalume ungaphansi kamasipala uMzumbe unabantu abangu-150,000. Iningi lisebenza emaplazini nasemakhishini bathi banovalo ngokuhlala lapha. Yabona umbani uzama ukuthi alungisayo so abantu bafila more disconnected abafeel njenge parts of the community ekufanele ngabe basolve inkinga ezibhekene naleyo mphakathi yabo. Amaphoyisa athi kungenzeka ukuthi kukhona uMalgaju ohlalisele ubhojozi umphakathi walapha. Ezindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eMthwalume.